kunjalo sezaba njalo futhi senguye udokotela omkhulu lona udokotela umshayi wezitha indawo yaseNkonce indawo yaseTolofiyeni. Eastern Cape nibalulekile kakhulu kumi, nibaluleke komisizwe kumhlaba wonke kumagumbi amane omhlaba ejikelele. Siyabingelela kuyo unyaka ka-2025 ngithi abantu abangene kahle kunyaka, zonke izifiso, zonke izidingo, zonke izicelo zabo abangene nazo ku-2025. Lithe lami unyaka omutsha, ndinithanda nonke, nibaluleke nonke, kodwa kusale kuthinini wonke umuntu akabe nenkani ngempilo yakhe. Suvuma ngawe, suphosa itawuli ngawe usaphila. Impilo iyalwelwa nabani nobani kwindawo akuyo, noma lo sephumelele uphumelele ulwile, kodwa wazi wena ukuthi ulwe kanjani. Kodwa ngithi mina nawe yilwa ngeyakho indlela, uyaliwa la, yimpi le, bubomu. Lithe labo hashtag ayikho inkomo yobutho. Nayile number 07 94 69 570. Senguye sanithanda, sanihlonipha, ngithi mina Camagu Bayethe.